Namuhla usuku lwesine Rahma Rashidi amuka noMsunduzi umfula osadla indwane namanje. Wayezama ukuwela lo mfula nonina oneminyaka engu-32 ngesikhathi umthatha. Unina wayebelethe enye ingane enezinyanga ezimbili zelwe bona basinda. Ubaba womntwana uthi namanje basathuthumela. Yazi sebuhlungu, ngizwile kabuhlungu kakhulu. Ya lolwesine mhla ka5 esikhathi ngo-2 ngizwile ifone banifonela phuma emsebenzini nisheshe nibuye. Umphakathi uthi kulo mfula kwaminza enye intombazanyana ngesikhathi seyikhukhula zangonyaka odlule ngombasa. Salokhu sizama ukusabheka seqisa usuku ngenxa ukuthi amanzi besephezulu kakhulu. Silokhu siqalaze emasayidini. So nayizolo kade siyile umphakathi siyobheka lapha ukuthi ingane yatholakala. Amaphoyisa athi luyaqhubeka uphenyo lwawo nangezinja kodwa uzolawula ukuncipha kwamanzi. The search is still continuing along the river banks until it's safe to enter the river and conduct a more thorough search. Umphakathi wangaphesheya kwendawo yesigameko okukholakala ukuthi wakhe izindlu engaphezulu ka50 unxusa uhulumeni ukuba wakhelwe ibhuloho njengoba uwele umfula nsuku zonke ukuya ezikoleni emitholampilo nokuthola izithuthi zomphakathi. Ezindabeni za SABC nginguVusi Khumalo eMgungundlovu.